Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Ngizocela ukuvula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, intando yakho Nkosi mayenziwe. Umbuso wakho mawufike empilweni zethu. Usithethelele Nkosi kuzo zonke iphambeko zethu. Silingcolise igama lakho ngoba wena ungcwele. Usihlalise ekukwazini nasekuhambeni ngemiyalelo yakho nezimiso zakho. Singabantwana bakho ngoba wena Nkosi uJesu ungcwele. Sigcine emoya engcwele. Silangazelele izinto zokomoya. Sihamba ngeimfundiso zakho. Siyazi sinethemba ukuthi ngelinye ilanga Nkosi uJesu siyobonana nawe. Sesifike ekhaya ezulwini. Siqiniseke Nkosi ngamandla okuthethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ebilingweni, kodwa simnqobe uSathane nakho konke ukuza kwakhe ngokukhohlisa ezodukisa abantu emhlabeni ngokuba bengaqondi izinto zikamoya. Kepha siyakubonga Nkosi yethu Jesu Kristu ngoba wena uthembekile nezwi lakho linamandla empilweni zethu eliletha ukuqonda nokuthi sihlezi siqaphele ngazo zonke indlela. Silangazelele okomoya egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi manje kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuba sisheshise sithatha amabhayibheli ethu ngoba isona isikhathi leso ukuthi sibe nokuqonda. Masithi siyakholwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Masithi thina sindisiwe. Masithi thina singabazalwane. Iyona yiphi indlela ekumele sihambe ngayo? Iyona yiphi indlela esiholela ekuphileni? Iyona yiphi indlela esiholela ekhaya ezulwini? So sheshisa ukuthatha iBhayibheli lakho. Laba abanama-app, ama-Bible apps emafonini, bavule ama-apps abo, bacishe ezinye izinto ezikwi-background engabaphazamisa. uNkulunkulu mayivuma ukuba uthambise inhliziyo yakho njengamanje, ungaphazanyiswa yilutho. Uvuleke iBhayibheli lakho ukuze uzoba nokuqonda, uvule ne-app yakho ukuze uzoba nokuqonda. Masithi siyakholwa ukuthi ikona kuphi indlela ekumele sihambe ngayo. Ngoba siyisizwe esingcwele, fanele sihambe ngobungcwele. Ngizodedela kumfowethu umhlengi Zondi abingelele. Amen. Ukuthula makube sebandleni likaKristu nakubo bonke abathandi beqiniso, nakubo bonke abazondi beqiniso, nakubo bonke abahedeni. Sithi igama lenkosi uJesu Kristu maliphakanyiswe ekuyilona gama esilinikiwe ngaphansi komhlaba, emhlabeni nasezulwini. Sithi igama lakhe lingukuphila, ilona gama kuphela elifanele ukudunyiswa, ilona gama kuphela eliletha ukuthula emhlabeni. Ngaphandle kwegama likaJesu Kristu akukho ukuphila, akukho ukuthula, akukho ukuqonda, and umhlaba awunasisekelo. Igama likaJesu Kristu likho konke ongakucabanga. Ingakho kufanele wonke umuntu aphephele kulo azinikele kuJesu Kristu ngokuqonda, azi ukuthi uma eza kuJesu Kristu uzofuna ukuthula, uzofuna ukuphila okuphakade. Awuzeli kuJesu Kristu ukuzodlala umasigcozi. Siyabingelela ngegama lakhe, sithi ukuthula makwande, ukuthula kwehlele bonke abantu abafuna uJesu Kristu ngokweqiniso, nomoya wakhe wehleleke enhliziyweni zalabo abadukile, abahamba ngobumnyama, abavaleka amadlebe nabayizimungulu, nalabo abayizishosha. Sithi igama lakhe malilethe ukuphila.
silokho sithola ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu, akanayo umphelezeli. uNkulunkulu uzimele, wakhe izulu nomhlaba ngamandla akhe, konke ukubizile ngegama kwadlula kwenzeka. uNkulunkulu othumele izwi lakhe kuba profethi ekhuluma ngokuza kwakhe ngenxa ukuthi abantu bakhe balahlekile. Ngokuba uNkulunkulu wakhe umuntu umfanekiso wakhe ukuze umuntu anike udumo uNkulunkulu odale konke, odale umuntu, kodwa umuntu waphuma endleleni wafuna ukuzenzela. Baningi abaprofethi nabafundisi nabavangeli nabapostoli asebedukile, bakhetha ukuthi bona bahambe indlela zikaSathane ngenxa yokuthi sebephelelwe ukuthemba nokuphila, sebekulahlile, sebezinikele kwindodana yobumnyama ngenxa yezinto zasemhlabeni, bengazi ukuthi konke komhlaba kuzodlula. Konke kuza kugoqwa njengengubo endala, kushe kubole okungaphansi komhlaba, bese kufika isikhathi uNkulunkulu sokuthi ahlulele labo abangahambanga ngendlela nalabo abangafuni ukuzwa. Bazokonyeliswa ngemisebenzi yabo ngokubuyeza uNkulunkulu uphethe konke ukuzokomelisa abenzile okuhle nabenzile okubi. Konke kusezandleni zikaJesu Kristu. Sibonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe abaphathisa indodana yakhe uJesu Kristu ukuze bathule ubufakazi ukuthi ke uNkulunkulu unguye umsindisi. Wonke umuntu ofuna ukuze kuphileni faneleke ahambe kuJesu Kristu. uJesu Kristu indlela yokuphila, uyiqiniso, ungumkhululi kubona labo ababoshiwe. Ugcotshiwe, ugcotshwe ezulwini ukuthi eze emhlabeni azoletha ukuqonda kubantu bakaNkulunkulu, ngokuba abaningi babeziwe kodwa bambala abakhethiweyo. So silwela ke, siyalwa, asidlali, silwa naye umoya kaSathane. Silelwa khona ukuhlala endumisweni nathi umbuso kaNkulunkulu usubone, siphile kuwo kuze kube ukuthi uNkulunkulu uyabuya uzoqoqa ibandla lakhe. Asiphileli thina, siphilela uJesu Kristu. Konke sikwenzayo sikwenza ngokuthi sikhazimulisa uJesu Kristu. Asilona ibandla lomuntu kodwa sibandla likaKristu. Asikho emzimbeni kaShembe, asikho emzimbeni weRoman Catholic Church, asikho emzimbeni weBaptist Church, but asikho emzimbeni kaKristu. Amen. So wonke umuntu ufanele ukuthi abize uKristu. Amen. Noma ngabe uyiMuslim, noma ngabe umZulu, noma ngabe uIndia, noma ngabe uyiChina, noma menyithi ke uNkulunkulu wadalwa zonke izizwe. Hallelujah, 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 hallelujah. Wadala zonke izizwe ngagazi linye ezidalela udumo lwakhe, wahlukanisa umhlaba wonke ukuze ngelinye ilanga zimfune. Kepha ke yena akakude. Uma umbiza ngokuqonda, uma umbiza ngokuzinikela, ungezi kuyena unhliziyo mbili. Hallelujah, glory to God. Ungezi kuyena unhliziyo mbili. Mawuza uNkulunkulu ushiya konke okuzokubambezela ukuthi wena akuthole nokuthi wena umthole, aphile kwena nawe uphile kuyena. Ngokuba usibizile, abantu bayabuza ukuthi umoya engcwele uthola kanjani. Hallelujah, glory to God. Umoya engcwele uyawuthola uma wena uzinikela kuJesu Kristu. Uma uza kuJesu Kristu ukuthi wena awunawo umsebenzi. Hallelujah, glory to God. Uma usuza kuJesu Kristu konke lokho kuyizeleze. Ukuthi wena uhlukene nomfazi wakho noma uNkulunkulu uthathile umndeni wakho wonke. Uthi umhlaba ngowakhe. Bonke kunesikhathi sakho. Uyaphilisa, uyabulala. Wena unakukhalela yena, ukhalele ukuthi ke uthathe abazali bakho noma uthathe isoka lakho noma uthathe umkhonyana wakho noma umkakho noma ngabe uthathe bani uthandiweyo wakho. Kodwa wena kumele ukuthi uzinikele kuyena, ngokuba uma wena ungazinikeli kuyena noma ungamduba, uma umduba ngokuthi wena uyokwenza izinto zokungcola, wena uyesirhobhweni. Ngokuba ke konke akwenzayo kwenzela udumo lwakhe. Uthi ufike unqunu uzohamba unqunu. So awunakubeka ithemba lakho kumuntu,
ufike unqunu uzohamba unqunu awunakubeka ithemba lakho emalini ufike unqunu uzohamba unqunu awunakubeka ithemba lakho kwizinto ezibhubhayo ufike unqunu uzohamba unqunu awunakulahlekelwa ukuphila kwakho phakade ngezinto eziphathekayo bonke kuza kudlula umhlaba nezulu kuza kudlula kodwa igama lakhe haleluya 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 glory to God angeke kuze kudlule kuzokuphila phakade ithi igama likaJesu Kristu izwi lakhe indodana yakhe uma ufuna ukuphila nawe phakade kuzomelwe uzithobe uzinikele kuJesu Kristu ngokuba uthi akekho ozoza kuBaba ngaphandle kwendodana so mobiza igama likaJesu Kristu ulibiza ngokuqonda ngokuzinikela wena uyazinikela kuNkulunkulu wena uyayifuna indlela so uma ngingangena ilutho olungcolile kumele ukuthi wena uzihlambulule manje usaphila nina abafundisi bamanga niyazikhohlisa uma ukuthi ke nitshela ukuthi nizongena ezulwini ngokwenza izibonakaliso zamanga lalela wathi uJesu Kristu kubafundi bakhe incwadi yaLuka chapter 10 verse 18 ngifuna uqale from verse 16 funa ushayisha funa ukukhombisa ukuthi kunabantu abazitshela ukuthi bona baphethe ukuphila kwabantu kunabantu abazitshela ukuthi bona benza isimangaliso Incwadi ngokukaLuka isahluko 10 verse 18 lalela ahambe kwincwadi yezenzo oqala ngifuna uchapter 4 Incwadi yezenzo isahluko sesine from verse 1 kuyiverse lokuqala no chapter 3 isahluko sesithathu from verse 1 kuyiverse lokuqala let's say oPetru noJohane kwathi uPetru noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lesingaki lokukhuleka ngehora lokukhuleka lesishagalolunye bathi u9 lo mobala ekseni bayekhuleka ekseni ngo9 kwase kulethwa indoda ethile eyisishosha kwasesiswini sikanina kunendoda eyayilethwa ngasesangweni izohlala icele izipho eyisishosha kusukela esibelethweni sikanina ababeyibeka imihla ngemihla babeyibeka lapho esangweni ekuthiwa ke ngasemnyango wethempeli elibizwa ngokuthiwa omuhle beautiful ukuba icele ukwabelwa izipho ukuze le ndoda le inikwe izipho kwabangenayo ethempelini kulabo abangena ethempelini kumele badlule banikele kuyo lo ndoda leyo kwathi ukuba abone oPetru noYohane yes sir beza kungena ethempelini wacela ukwabelwa isipho wayesecela kubona haleluya ucela kubapostoli bakaNkulunkulu ucela kubapostoli bakaJesu Kristu ukuthi ke bamuphe isipho kodwa ke ngokuba bonke abantu bamnika izinto eziphathekayo haleluya haleluya glory to God amadodana kaNkulunkulu abapostoli bakaJesu Kristu bona abaphethe izinto eziphathekayo and ababizi abasho ukuthi sicela ukuphila egameni legolide noma egameni lesiliva akukho ukuphila egameni legolide noma egameni lesiliva kumele ukwazi lokho ukuthi wena uma uthethe ithemba lakho ulibeka ekutheni wena ke unempilo engcono ngokuba wena ukhokhela udokotela unemali yonke akuphelele wonke amadolo ayakuguqa kuKristu uKristu yilona gama kuphela esinikiwe eliyakusindisa wonke umuntu okhona lemhlabeni angikhathali noma ngabe ungaphansi kwayiphi inkolo angikhathali noma ngabe uthanda ukukholwa uNkulunkulu kuphela awufuni ukwenza uJesu Kristu kodwa ke uyakubuzwa ngokuba wonke umuntu ufuneka eze kuKristu kuqala before afike kuNkulunkulu ngokuba uthi yena ngiyindlela ngiyiqiniso lokuphila amen do you understand so asike sizwe kwenza kanani kepha uPetru wamgqolozela kanye noYohane yathi le ndoda mayicela kumapostoli bakaNkulunkulu base beyigqolozela uJohane noPetru wathi sibhekisise wayesebabheka ethemba ukuba amukele utho kubo ubabheka ngenhloso ukuthi ke njengoba sisibheke nawe uyabhekisisa ngoba utshela ukuthi ke khona into abazomnika yona ephathekayo kodwa uPetru wathi
isiliva negolide anginalo. Kodwa wayesethi uPetru isiliva Negolide anginalo. Kepha lokho enginakho ngikupha khona. Egameni likaJesu Kristu waseNazarethe hamba. Hey, hallelujah, glory to God. Lalela. Uhlangana nomuntu lemgaqweni abafuna ukuzwa ngoJesu Kristu. Abantu abahluphekile ngokwemali, abahluphekile ngokwemali kwangempela. Bayinikwa imali insuku zonke bagade izimoto, bahlelwa ecela imali bayinikwa kodwa beneli ngokuba yini ke bafida inyama. Bafida izinkanuko zenyama, babhema ugwayi, baphuza utshwala. Amen. Amen. Badla idakamizwa, bayazijova ngezinaliti. Abeneli babuye bazoyicela imali. Uma ufuna ukukhuluma nabo ngoJesu Kristu, bayalwa bathi ke uJesu Kristu bezongikhipha ehluphekeni. uJesu Kristu ukhipha abantu ehluphekeni abafuna ukuphuma ehluphekeni kukamoya. Hayi kwenyama, ngokuba lokwenyama nina nifuna ukuthi kwenzeke intando yenu kuJesu Kristu. Ingakho bengamniki isiliva negolide. Kodwa ke egameni likaJesu Kristu bese akasukuma ahambe. Yes, Lord. Ngokuba uyakholwa uyakufuna ukuphila. Wayesembamba ngesandla sokunene, wamsukumisa, waqina masinyane izinyawo zakhe, namaqakala egxuma, wema wahamba, wangena nabo ethempelini, ehamba egxuma emdumisa uNkulunkulu. Abantu bonke bambona ehamba emdumisa uNkulunkulu, kepha base bemazi ukuba nguyena owayehlalela ukuphiwa ngasemunyango omuhle wethempeli. Behlela ngokwesaba nokumangala ngokwenzakeleyo kuye. Hallelujah. Qhubeka. Amen. Esabambelele kuPetru noYohane, bonke abantu bagijimela kubo. Emphemeni othiwa okaSolomoni. So emva kokuthi uselashiwe lo muntu asukuma wahamba ngokukholwa nangekuthemba lakhe alitholile kubapostoli ngokuthi bamnikile umyalo, bambamba ngesandla wasukuma waxhuga wahamba wangena nabo ejabulile wakhohlwa indaba yokucela. Bathe bembona abantu bonke bathuka bajabula, base bemangala beza bahlahla amehlo bethukile ukuthi hawu lo muntu siyamazi nje ahle lapha esangweni ekuthiwa ubuhle omuhle ecela imali. Bonke beze emphemeni ekuthiwa umpheme kaSolomoni. Base bethini Besaba kakhulu. aqala behlela ukwesaba bebona izimangaliso. uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha impilo yakho. Wena uyibona ukuthi impilo yakho angeke izishintshe, so uzinikele esimweni obona ukuthi yakukhubaza empilweni. Uma uzothola umuntu okwazi ukukhuluma ngegama likaJesu Kristu akunika ukuphila. Amen. uNkulunkulu uyakwazi ukukukhipha kuleso simo abantu bamangale ukuthi hayibo ngoba siyamazi lo bedakwa nje. Siyamazi nje lo befeba nje. Siyamazi nje lo bemahohla nje. Siyamazi ubethakatha nje kwenzeka kanjani ukuthatha ubufakazi ngoJesu Kristu. Yini uNkulunkulu uyakwazi ukuzikhazimulisa kumuntu. Uma uzavula inhliziyo yakho, hallelujah, glory to God, hallelujah, glory to God, hallelujah, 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 hallelujah. Uma uzavula inhliziyo yakho, ithi incwadi chapter 8 kwincwadi ungayona ngizochaza nje ngithi halamsi ngoba ngifuna sihlale la ngibachazele ukuthi kwenzakalani. Akuyona lo ncwadi kuphela, incwadi yezenzo chapter 8 lapho khona umtheno efunda incwadi kaIsaya. Angazi ukuthi ichaza ukuthini. Umoya engcwele ukhulume noPhilip ukuthi Philip hamba endaweni ethize ufike ume kulo ndlela leyo. Wathi emile wabona inqola enomtheno obuya eJerusalem. Utheme sekuya lapho ekhuluma naye wamtshela osegijima kuyona umoya engcwele wamthutha akaye khona. Wahambisana naye le ndoda wayibuza ukuthi uyaqonda lokho okufundayo. Wathi ngizoqonda kanjani kungekho umuntu ongifundisayo. Hayi wahlala naye wavula umlomo wamfundisa ngoJesu Kristu. Theme sebesondela endaweni eduze enamanzi. Wathi ke umthenwa ke pho yini engangivimbezela ukuthi mina ngibhabhathiswe. Hamba chapter 8
Hallelujah. lo ncwadi leyo sizwe ukuthi uthini uFilipi kule ndoda le ekhuluma chapter 8 ngifuna lapha from verse 26. Hallelujah. Yes sir. Kepha ingelosi yenkosi yakhuluma kuFilipi. Yes sir. Yathi suka uye ngaseningizimu endleleni ephuma eJerusalem. Gijima eningizimu ngasendleleni ephuma eJerusalem. Ehlela eGaza yona. Ehlela eGaza. Iyihlane. Yes sir. Wayesesukuma wahamba. Bheka nansi indoda yase-Ethiopia. Indoda yase-Ethiopia umthenwa isikhulu sika Kadake. Yes sir. Inkosazana yase-Ethiopia. Yebo. Ebiphezu kwengcebo yayo yonke. Ibifikela eJerusalem iza kukhuleka. Ibisibuya ihlezi enqoleni. Yes sir. Enqoleni yayo ifunda umphostoli Isaya. Ifunda incwadi yomphostoli Isaya ethini incwadi. Umoya wathi kuFilipi sondela unamathele kuleyo nqola. Yayisithi wasuthi umoya engcwele kuFilipi gijima unamathele kule nqola. uFilipi wayesegijimela kuyo. Yes sir. Wayizwa ifunda umprofethi uIsaya wathi uyakuqonda kambe lokhu okufundayo na? Yona yathi ngingakwazi kanjani uma kungekho ongiholayo na? Ngizokwazi uze wena uqonde ukholwe uvule inhliziyo yakho ukuze umoya engcwele angene kuwe aphile kuwe na uphile kumoya engcwele uhambe ngendlela kaKristu. Kufanele ube nomfundisi ozokuqondisa akufundise ngokuqonda akuholele ekutheni ulazi iqiniso ukuze uma ukholwa kuJesu Kristu wazi ukuthi ke ukholelwa ekutheni uJesu Kristu uyini kuwena wena uyini uJesu Kristu. So uma ke uvula umlomo wakho nokomunye umuntu ebuza ukuthi ke yindaba ukholwa kangaka kuJesu Kristu ukwazi ukumchazela naye abone inkazimulo kaJesu Kristu iphila kuwe. Yizo lonto leyo. So ke ngenxa ukuthi ke abafundisi abaningi abanikiwe sonika futhi isathu ukuthi indaba benganikwa wayesethini umthelo. Ngingakwazi kanjani uma kungekho ongiholayo na? Ngizokwazi kanjani uma ngekho ongiholayo na? Yamnxusa uFilipi ukuba akhwele ahlale naye. Yes sir. Kepha isahlukwana sombhalo ebesifunda yilesi esithi wayiswa ekuhlatsweni ile ncwadi kaJesu Kristu le ukuthi uyena owalethe ehlathweni njengeundlu elithule phambi komgundi walo. Njengeundlu elithule phambi komgundi walo. Kanjalo kawuvulanga umlomo wakhe. Azange aze akhale ekuthobeni kwakhe. Ekwahlulelwa kwakhe. Ekuthobekeni kwakhe ehlulelwa wasuswa ephileni. Qhubeka. Ngubani ongalanda ngesizukulwane sakhe na? Ubani ongalanda ngesizukulwane sakhe na? Ngokuba ukuphila kwakhe kuyasuswa emhlabeni. Ngokuba ke ukuphila kwendodana kaNkulunkulu kuyasuswa emhlabeni. Ngenxa yokuthi abantu abafunanga ukukholwa kuyo babefuna ukwenza izinkanuko zabo njengabafundisi bamanga nabo bengafuni ukuthi bamukele iqiniso elibhalwe phansi bafuna ukushumayela ke izinkanuko nemfundiso yabo abayithatha amadimoni engekho eBhayibhelini. So ingakho ke kufunakala umfundisi onikiwe ogcotshiwe uNkulunkulu ngomoya engcwele ukuthi afundise ngeBhayibheli ongakhethi. Understand? So uFilipi uthunyiwe kule ndoda ukuthi azoyivula uqonde ngoba uNkulunkulu wazi inhliziyo zabo bonke abantu. Uyayibona le ndoda ukuthi iyafuna ukuphila, iyafuna ukusindiswa. Wasethini ke uFilipi? Kepha umtheno wathatha wathi kuFilipi, ngiyacela. Umprofethi ukhuluma lokho ngobani na? Umprofethi ukhuluma lokho ngobani na? Uzisho yena noma omunye na? Ngisho zonke khona abantu abangaqondi kwincwadi kwi-Old Testament umprofethi uIsaiah. Uma eprofetha noma uJeremiah noma uHosea noma uHabakuk noma uMalaki uma eprofesa batshela ukuthi ukhuluma yena uqobo lwakhe uzikhulumela yena uqobo lwakhe abakwazi ukuhlukanisa uma kukhuluma umoya engcwele noma kukhuluma umprofethi. Yizo lonto le. So kumele uunderstand nje izinto zikamoya ukuthi umprofethi la ngabe uzikhulumela yena noma ngabe kukhuluma umoya oyingcwele kuyena na. So ukuze wazi lokho wena kufanele uthandaze uNkulunkulu ukuthi akwehlisele akwehlisele umoya wokuqonda ukuze musu nomoya wokuqonda uzothi ufunda incwadi engcwele uNkulunkulu uzokuvula obuhlakani ungenzi uNkulunkulu ngobuhlakani bakho ngoba uthi uNkulunkulu abahlakaniphile babambe ukuhlakanipheni kwabo.
ngoba ingakho abafundisi abaningi befundisa izinto ezingekho eBhayibhelini ngokuba yike bafundisa ngokuhlakanipha kwabo abambulenga hallelujah glory to God. You understand? Wayesathini ke la uFilipi wavula umlomo wakhe wayesavula umlomo wakhe uFilipi eqala kulo mbhalo waqala kulo mbhalo washumayela wayesashumayela ivangeli ngoJesu ngobani ngoJesu washumayela ivangeli ngobani ngoJesu umbhalo ukhuluma ngobani ngoJesu umbhalo ukhuluma ngobani ngoJesu uFilipi uvula umlomo ushumayela ngobani ivangeli ngoJesu. hallelujah glory to God. You understand? Hallelujah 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 hallelujah. You understand? Hallelujah. Izinto zikamoya zifuna okukamoya azifuni wena nokuqonda kwakho ngekho encwadini azifuni ukuqonda kwakho wena ongakuthathanga encwadini bonke okamoya kuthathwa kumoya ngoba kuba ke uma uza kuNkulunkulu awuzi ukuhlakanipha kwakho ukuhlakanipha kwakho uthi uNkulunkulu ke imicabango yakho akuyona imicabango yami indlela zakho akuzona indlela zami njengokuba ke nginethisa ukwazi ukwenza lokho ayihlehle imvula lezi nakhe uma kuphumile alibuyele emumva lambatha. You understand? Sikhuluma ngento zikamoya wayesavula umlomo uFilipi washumayela ivangeli ngoJesu. Yes sir. Hallelujah. Kwathi besahamba endleleni wathi ke la indaba enkulu esilize kuyona ukuze bonke yabona ungacabanga ukuthi siyasikhohliwe ukuthi siyaphi yonke umbhalo nombhalo ufuneka break it down ukuze sifike kuvuthondaba. You understand? Uvuthondaba yilona lethu uqondo ukuze wazi ukuthi wena ke uma uza kuKristu yini oyizele kuKristu. You understand? So kwathi besahamba endleleni bafika yabona uvulile umlomo washumayela ivangeli ngoJesu Kristu. Uvule umlomo washumayela ivangeli ngoJesu Kristu. Umthelo ubefunda isincwadi yesiprofeto sikaIsaya ekhuluma ngoJesu Kristu. So uyamchazela uthe besemchazelile kwathi besahamba endleleni bafika emanzini. Umthena wathi wayesathi umtheno bheka nanka amanzi. Okay, shokuthi manje uyasicacisela ngokusobala ukuthi umshumayezile ngoJesu Kristu wamtshela ukuthi ukuze wena usindiswe fanele ubhaphathiswe. Sitshelwa yini umbhalo ngoba umtheno usethi ke hayibo nanka amanzi. Yini engiyashoyo futhi nanka amanzi kwalani ukuba yini engangivimbela ngibhaphathiswe ukusho ukuthi umshumayela ngoJesu Kristu ivangeli lokubhaphathiswa lokuphenduka ezonweni zakho ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Eyizindaba wasethini uFilipi wathi kuye uma ukholwa. Hallelujah glory to God. Yayibona indaba ethini ithi uma ukholwa. Lalela khona abantu abangayiqondi lento yokukholwa. Yebo khona abantu abambizayo uJesu Kristu ngomlomo kodwa ke abakholwa kuyena. Sihlangana nomuntu besika stolo sinawo izolo sothenga ijuice. Siyahamba sithenga ijuice. Lokho sizuyambona ukuthi uyayiphuzela nje uphilela nje impilo yobumnandi uhlala utshwaleni abamthembi nasestolo njengoba ngamthembi nasestolo uma engena estolo bayamlandela and kusho yena ukuthi angiyithandi into yokuningilandele ingoba abamthembi indlela iyona akathembekile kodwa into ayishilo as much as engaphili ukungcwele kodwa uyazi ukuthi ke uNkulunkulu bathi yini bathi provide ngesiZulu yini. Yes Lord unakekela impilo zethu bathi ke Jesus Christ is a provider. All right, usho yena wathi ke uJesu Kristu ungumnakekeli. Usho yena uyambona ukuthi akaphili impilo yomngcwele kodwa uyazi ukuthi ukhona uJesu Kristu okuyena oyiprovider. Understand? And uzothenga izinto ezibizayo lo oyimanager uthi ke ngifisa ukwazi kule mali uthathana. Yabona manje isejeje sinkulumo ngoba usebona ukuthi lo muntu unayo ingqondo and akazelanga ukuzondontsha la uzela ukuzothenga. So ngenxa yokuthi ke noma engakholwa kuKristu ephila kuKristu kodwa igama elithi Kristu uyalazi liyaphuma emlomeni wakhe. Ngokuba ke uma uthi Jesu Kristu angeke kuze kumvimbezele ukuthi ke angene esihogweni uzongena ngamalengiso uma engaguquki empilweni yakhe. Ngokuba ke wonke umuntu obiza uJesu Kristu kodwa inhliziyo yakhe ibe ikude naye lo muntu esihogweni uma ukholwa ngenhliziyo yonke phela ungenziwa. Yona into engithi asichaza uma ukholwa ngenhliziyo yonke ungenziwa inhliziyo yakho yonke kufanele uyinikele kuJesu Kristu. You understand? So uma inhliziyo yakho ungayinikelanga kuJesu Kristu umkhonze ngomlomo
kodwa ngezenzo zakho umphika izenzo zakho kusho ukuthi yonke into uJesu Kristu afundisa ngayo ukuthi ukuze wena ukwazi ungene nomisweni na indlela ekumele uyihambe wena uhamba indlela yokuyisa egujisweni kodwa ubhizi ubiza igama likaJesu Kristu lokho kukwandisela amathuba ukuthi ke ungene esihogweni until uzoshintsha indlela yakho yokwenza ulandele uJesu Kristu ngezenzo ulandele uJesu Kristu ngothando nangomusa nangendlela ehambayo ukuze nawe uthole ukuphila okukuye manje na ke sithi nayo ukhiye uma ukholwa ngenhliziyo yonke nayo ukhiye kungenziwa awukholwa ngomlomo lalela awukholwa ngomlomo uma ukholwa ngenhliziyo yakho yonke inhliziyo yakho yonke hallelujah glory to God yabona ubuso Jesu Kristu wangitshela ngithi uma ufuna umoya ingcwele uhlele kuwe uyazinikela kuJesu Kristu ngempilo yakho yonke inhliziyo yakho yonke ingakho ethi waphendula wathi haleluya ingakho ethi uma umuntu efuna ukuza emva kwami makathathe isiphambano sakhe angilandele zinsuku zonke ngokuba wena uyakhiwa kabusha ukuthi uma usihamba noKristu yonke imisebenzi yakhe athi uyenza ephambene nokuphila okuphakade engcolisa inyama yakho nonembeza wakho nenhliziyo yakho uyayishiya ngemuva akuyona leyo ingxoxiswano noma impikiswano into ekumele uyenze uma uthi ke wena uyazinikela kuJesu Kristu ngokuba uma ungakwenzi lokho wena ngisho ungabhabhatiswa egameni likaJesu Kristu kodwa still uqhubeke nokuphila ngendlela yakho ongcolile awusindisiwe ngokuba uma sekwahlulelwa noma imibhalo ifunda ukuthi kwahlulele izenzo zakho izokukhombisa ukuthi wena awukwasindiswa so uma uza kuKristu uzokhala uzozithoba uzocela ukuthi akugeze akufundise indlela yokuxolela wena kuqali ngempilo yakho yonke ade uyenza nakho ukuthi wena ufunde uxolele abanye abantu ukuze wena uthole uxolo kuyena ngokuba uma ungaxoli futhi ungaxoleli wena ngeke uzuthole uxolo kuyena ngeke uzungene ezulwini inhliziyo yakho yonke funeke uyinikele kuJesu Kristu umthenwa wabuza ukuthi ke yini engisalele engavimba ukuthi mina ngibhabhathiswe ngoba nanka amanzi wathini uFilipu uma ukholwa ngenhliziyo yonke yakho yonke kungenziwa waphendula wathi wayesethi umthenwa ngiyakholwa ukuthi uJesu ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu ubungakholwa ilokhu wena lalela uma wena uyiSlam noma uyiMuslim uthi wena uprofeti wakho kuphela okholwa kuyena uprofeti uMuhammad ubani ugama lakhe Elijah Muhammad uma wena uthi ukholelwa ukuthi uyena kuphela umprofeti ongakholelwa kuyena zona zonke into azibhala phansi lithi iBhayibheli ke wathi umthenwa ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu ithi incwadi uNkulunkulu hallelujah glory to God ngoba iBhayibheli ngeke uzuluphikise ngisho ngalakho iBhayibheli lakhe eceleni elizokwenza ukuthi ke lifave izenzo zakho nokungcola kwakho kodwa leli lona ke elinethe umoya ingcwele lithi uNkulunkulu wathanda izwe kangaka waze wathumela indodana yakhe yona yodwa ukuba izosindisa izwe akekho oseke wakhuphuka noma wehla ezulwini ngaphandle kwendodana ekuyiyona esezulwini athi uJesu Kristu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akekho ongeza kuBaba ngaphandle kwami ingakho ke umthetho uthi ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu noPetru uthi wena uyindodana kaNkosi kaNkulunkulu ophilayo so
bonke labantu bayakholwa ukuthi uJesu Kristu uyena umsindisi. Yonke imibhalo kusukela kwi-Old Testament kuze kuzophuma kwi-New Testament iyasifakazela ukuthi uJesu Kristu ungumsindisi. Yes, Lord. Inkosi. Amen. Ndodana. Yezwa indaba. So sifika lana nje sisuka somewhere. Njengokuba ke umthetho vuma ukuthi ke uyakholwa ukuthi ke uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Wayala ukuba inqola ime. Ngenhliziyo yakhe yonke wazinikela wakholwa. Yayizona nto leyo. So ngale kwincwadi ka chapter 3 lesikhuluma ngayo ngesikhathi kululamiswa loya muntu loya. Kholwa okomenza walulama. Nawe ukukholwa kungakuyekisa ukufaka inani emzimbeni. Nawe ukukholwa kungakuyekisa ukuthi ke ukhuluma amanga. Ukukholwa kungakuyekisa ukuthi wena ufebe noma ubuthande ukubuka ama-video cansi noma udayisa umzimba. Ungakuyekisa lokho uma wena ukuthi ngempela uyazi ukuthi uJesu Kristu uzokusindisa. Uma ke ungafuni ukukholwa yilokho wena usho ukuthi uyazinikela kuSathane namandla akhe ukuthi wena ke the dark forces kube iwona azakhona. Awakholeli futhi ekhanyeni. Abhiza kudonsela phansi akusa phansi esihogweni. Hallelujah. Ngokuba umlilo uphenjelwe bona labangafuni ukukholwa. Yezwa indaba. So manje ithi incwadi ke chapter 3 Incwadi Izenzo sesithathu isahluko sesithathu verse 11. Yes sir. Esabambelela kuPetru noYohane bonke abantu bagijimela kubo emphemeni othiwa okaSolomoni besaba kakhulu. Khona uPetru ebona lokho wathatha wathi kubantu. uPetru wayesethi kubantu wavula umlomo wakhuluma izinto zikaMoya Engcwele ukuze avule ukuqonda kubantu ukuba abantu aba-understand ukuthi why lo muntu lo emile ume kanjani lo muntu ngeenyawo zakhe. Abantu abaningi bayakholwa kodwa ke abamile ngoKristu babambelele ezintweni zomhlaba. Uma ngase nje kulahleka lo mcobo wakhe nawo usefile wawuyena akasazibona ephila. Ingakho kugcwele abantu emgaqweni behlanya bedle emgqomeni kakuthoke babephila besaka benayo yonke into. Abanye babo babethwalile babemi ngokuthwala. Bangafuni ukuzinikela kuJesu Kristu. USathane baphutha zonke lezi zinto zabo abambelele kuzona efuna ukukhombisa ukuthi ke uyababusa abahlanyise badle emgqomeni kanti bephila kuthiwa bafundile bawoprofessor bawodoctor. Kuthiwa bade babafundisi bambe enqulu emgaqweni sebedla idakamizwa ngokuba ke bebemele bebambelele into zomhlaba bengahola uJesu Kristu behola uSathane. Yezwa indaba. Ngokuba bebetshela ukuthi bona bayakwazi ukulalela kwincwadi yaLuka kade ngifuna uyifunde chapter 10 verse 18. Lo ncwadi le iyona le ngifuna ukuthi sibhalansise ngayo lento engishoyo. Hallelujah. Incwadi ngokaLuka isahluko 10 verse 18. Yebo. Wathi kubo ngabona uSathane from verse 17. Verse 17. Babuya ke abangamashumi ayisikhombisa. Abantu abawu-70 bathumile ukuthi bahambe ushumayela bathi abantu abanika amandla. Ngokujabula bathi. Babuya ngokujabula. Nkosi. Babuya ngokujabula bathini? Nkosi. Yes sir. Namadimoni ayasithobela. Bajabulisa ukuthi ke bona bashumayela ngegama likaJesu Kristu. Angithi? Amadimoni ayabathobela. Kodwa khona into ebalulekile kumele bayazi ukuze bona ba-understand ukuthi ke akubona kuphela ukushumayela ngegama likaJesu Kristu. What? There is more. There is more into that. There is more than that. Ukuthi ke kukhona ongaphezulu kwalokho kumele wena ujabulele ngaphezulu kwalokho ukuthi wena ke ukwazi ukuthi angithi bathi fire. Bakhulumisa abantu ngezilimi kanti bona bayathakatha basebenzisa izibonakaliso zamanga nabaka abafundi babenikwa amandla uJesu Kristu uqobo lwakhe bejabuliswa ukuthi ke amadimoni bayakwazi ukuthi nawo babambe ngemoya. Wathini kubona? Wathi kubo ngabona uSathane ewa ezulwini. Ngibone uSathane ewa ezulwini njengonyazi okusho ukuthi lokho uSathane uphosiwe emhlabeni. Ngiyophosiwe emhlabeni naye uSathane uyakwazi ukukhohlisa abantu. Uyakwazi hallelujah God. Uyakwazi ukulutha abantu bezitshela ukuthi basasebenzela uJesu Kristu kanti ke sebewile. Ukuba aqala ngezinto ezincane ukuthi aqale abuke umuntu esifazana amkhanuke kanti umuntu esifazana uthunyeleke uSathane. Umfundisi awe ekholweni kwakhe.
yini usephumile ekholweni ngokumuntu wesifazane ufika wamlutha umfundisi walutha ekeshadile waphuma wayofeba noma wophinga umuntu wesifazane angamazi baningi abantu besifazane abathunywe usathane emabandleni ukuthi azowisa abafundisi abashumela kwabungcwele baningi abantu abayigwili abasebenza ngemali abathunywe emabandleni ukuthi bazothenga abafundisi ukuthi bawe emabandleni. You understand? Wathini uJesu Kristu? Bhekani ngininikile igunya Usinikile amandla lokunyathela izinyoka ukuze sikwazi ukunyathela usathane nawofezela sinyathela usathane nawofezela naphezu kwamandla onke esitha naphezu abona amandla abanika wona ukuthi bacindezele usathane. So uma ethi izinyoka ofezela nani futheni. Amen. Anisoze noniwa lutho. Uwasivikela sivikelwa yini? Igazi likaJesu Kristu. Sivikelwa umoya kaJesu Kristu. Kodwa ke ngaphambi kokuthi asinike bonke fanele aqale ahlatshwe abethelwe ichitheke igazi afavuke bese siyagcwaliswa ngale moya lo sinike wona sikhava ngegazi lakhe. So manje uyasitshela ukuthi ngiyanika amandla. So ngibonile usathane ehla ewa ezulwini njengonyazi. Bhekani ngininikile igunya lokunyathela izinyoka. Faneleke niwe amandla. Lo mandla unyathela izinyoka. Ungathatha izinyoka uzifake esikhwameni, ungathatha ofezela ubafake ekhadibhothini. Uyabanyathela ngegama likaJesu Kristu. Uyayibopha imoya ngegama likaJesu Kristu. Haleluya. Uyayibopha yonke. Uyayiphosa olwandle. Iyolinda usuku layo. Naphezu kwamandla onke esitha. Naphezu kwamandla onke esitha. Anisoze noniwa lutho. Ayikho into engakona. Uma uhleli kuye uKristu. Yes Lord. Azikhohlisi. Ungazikhohlisi nakancane. Sonke isono senzayo phenduka uzisole uxolise kuNkulunkulu ngalo sosikhathi senzeka ukuze wena ke sithethelelwe manje usaphila. Ngokuba in a second, in a blink of an eye, noma ukuphazima kweso ungenza isono ufe lo sono sibambelele kuwena. Wena usungumsolo sathi uyakusola ngesono senzile. Uma ufa lo sono siyakuvalela ukuthi wena ukwazi ukungena. So noma ngabe siphi isono senzayo xolisa uNkulunkulu ngokukhulu ukuphazima kweso. Ukuze wena uhlezi umsula phambi koNkulunkulu, uhlezi umsula phambi koNkulunkulu ngomkhuleko. So uwasinika wonke amandla, unika bonke abafundisi bakhe nabapostoli bakhe amandla ukuthi ke balwe nesitha, banqobe isitha. Amen. Nokho ningathokozi ngalokhu. Ningajabuliswa ke yilokho ukuthi nina ninikiwe amandla kokuthi omoya bayanithobela. Yezwe lonto leyo. Ningajabuliswa ukuthi nina ninikwe amandla ukuthi ligcobe inyoka nofezela ninqobe isitha. Ningajabuliswa yilokho. Yini kumele sijabulise? Nokho ningathokozi ngalokhu kokuthi omoya bayanithobela. Kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Number one. Igama lakho ngabe lilotshiwe yini ezulwini lomfundisi? Amen. Nijabulisa ukuthi ke Amen. nithi fire. Nibopha imoya. Hallelujah. Kodwa still usathane uyaphutshuka. Unenza nikhonza imali ngaphezulu kwaNkulunkulu. Unenza nibone ukuthi kuhle ukuthi nenyangeni nihlabela amadlozi. Ngabe igama lakho libhaliwe ezulwini. Ngabe ulwela ukuthi usindise abantu nawe usindise noma ulwela ukuthi usindise abantu wena ulahlwe na? Ukuba khona abafundisa ngokungcwele kodwa bona bayisihogweni. Amagama abo already yabhaliwe encwadini yomngcwele. Yabalahliwe. Baboshwe umoya omnyama benzeke ideal noSathane. Hallelujah. Ungajabuliswa ukuthi wena ubopha imoya. Ungajabuliswa ukuthi wena ukhuluma nemoya. Kodwa wena ulahliwe. Igama lakho alikho ezulwini. Baningi abantu abajabuliswa ukuthi banomoya ingcwele. NoSathane uyayazi indlela zikaNkulunkulu. Uyakwazi ukuthi ke lalela yabona hambe kwincwadi yaseKorinte. Yoqala.
mangeyona oqala yesibili 11:13. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte Awuhambe kule yesibili 11:13. Singakhombisa ukuthi usathane naye uyazazi indlela zikaNkulunkulu and uyazipractice. Ingakho ama-Roman Catholic Church esebenzisa iBhayibheli kodwa ayefundisa izinto eziphambene neBhayibheli. Incwadi yesibili kwabaseKorinte Verse 13. isahluko 11 verse 13. Yebo. Ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga. Khona abantu bezenza abafundisi bakaNkulunkulu kodwa labo bangabapostoli bamanga. Izisebenzi ezikhohlisayo. Izisebenzi. Usathane unezisebenzi zakhe azithumile, izisebenzi ezikhohlisayo. Beziguqula abapostoli bakaKristu. Bezenza abapostoli bakabani? Beziguqula abapostoli bakaKristu. Kepha akumangalisi ngokuba usathane uqobo. Ngokuba ubani? Usathane uqobo uziguqula ingilosi yokukhanya. Siyanitshela nje ukuthi nabo abaprofeti bamanga labo baphatha amakhandlela neziwasho namanzi novaselina bedayisa ke na wonke ama-product no powder. Baziguqula abapostoli bakaKristu. Kodwa nina nazi ingakho bezisendazana ezithombeni. Amen. Nithi ke bagcotshiwe. Usho uJesu Kristu ngambona usathane ehla njengombani. So yonke lento sikhuluma ngokuthi ke ungathi wena mawunikiwe amandla kaNkulunkulu ucabanga ukuthi wena ke so phelelisiwe ayikho into engakuthinta. Uyowa njengayo usathane ukuba uyofika kuwena njengakho kuwa kwakhe awele enhlizweni yakho akuyise. Ingakho kumele uhlezi uzithoba uNkulunkulu, uhlezi ucinga ukuthi akukho longcole khona ngokomthandazo uxolise uNkulunkulu uma kukhona okwenzile ongakwazi. Ngokuba uma uye ukuthandaza uye kubopha ibhande. Uye ukukhuleka. Ucabanga ukuthi wena yonke into icovered. No. Ukuthi wena ushade noKristu fanele uhlale kuyena ngale ndlela yenza ngayo la into abenothandaza ebopha ibhande. Azange atheste kwakanye. Uyasho ukuthi ke nami usathane ngesikhathi engilinga wahamba for a season. Amen. Akabuyanga wangena Juda. Akahlalanga kubaFarisi nabaSadusi nabafundisi abakhulu usathane. Babebusa usathane bonke kuze kube sekufeni kwaKristu. Ukuba yonke imisebenzi ayenza babephikisana naye. Kodwa yonke imisebenzi ayenza yayivumelana nombhalo isiprofeti esasilethwe abaprofeti bakaNkulunkulu. Incwadi ezenzo. Imisebenzi ayenziwa abapostoli akuyona yabo. Incwadi ezenzo kwesithathu verse 12. Hallelujah. Khona uPetru ebona lokho. Wathatha Wathi kubantu. Madoda akwa-Israyeli. Nimangalelani ngalo. Yini enimangalisayo ngalo? Nimangalelani ngalona. Nisiqoloselelani ngokungathi simenze ukuba ahambe ngokwethu. Simenze ukuba ahambe ngokwethu. Amandla nangokwethu ukukholwa na. Ngicabanga ukuthi njengoba lo muntu ehamba khona abantu abathatha udumo balenzo lwabo. Lento isifundisa ukuthi uma uNkulunkulu enikile amandla akhe ukuthi ukwazi ukusukumisa abantu abayizishosha, ukwazi ukulapha abantu abaphethwe izithuthu nazo zonke izifo, ukwazi ukukhipha izilwane kubantu namadimoni, ungathathi udumo lenzo lwakho. Ungakulinge nakancane. Uthathe udumo lenzo lwakho. Udumo lufanele yena lokunikile amandla. Hallelujah. So lo wakuhlola umpostoli uPetru uyasitshela ukuthi ke bonke abakwenzile bangagqolozeli bona. Funeka babonge ongaphezulu kwakho konke. Yes God. Okuyena ongumnini amandla onke. Okuyena okwazi ukuthi adala izulu nomhlaba. Okuyena owatshela abafundi bakhe laba bawu-7 ukuthi ke nginikile amandla. Amen. Nginikile amandla ukuthi kwanikwazi ukugcoba inyoka. Ofezela ninqobe isitha usathane. Kodwa ningajabuliswa ukuthi imoya yenithobela. Thandazelani ukuthi imoya ikamagameni abhaliwe ezulwini. Yes God. Ngoba labantu babheka oPetru batshelwa ukuthi bona abenze lento ngamandla abo.
uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kabani? kaAbraham, uNkulunkulu kaAbraham, noNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaIsaac, noNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu kaIsrael, uNkulunkulu wabobaba bethu, uNkulunkulu wababa bethu thina abakholwayo. uyidumisile inceku yakhe, Uyidumisile inceku yakhe, uJesu, uyidumisile indodana yakhe. uJesu enayikhaphela Nina abantu elikhaphelayo mihla yonke yokuphila kwenu. nayiphika ebusweni bukaPilato. Nithi lalela, abantu bathi bayakholwa, baphatha amabhayibheli, bayesontweni, bathi ke siyakholwa uJesu Kristu wafela izono zethu, siphila ngomusa. Kodwa ke babhizi bayambethela ngogwayi, babhizi bayambethela ngotshwala, babhizi bambethela ngokufebe, babhizi bambethela ngokuba ke abaqambi bamanga, babhizi bambethela ngokushumayela ivangeli lamanga, babhizi bayambethela ngokuhlabela amadlozi, babhizi bambethela ngokufaka indlela zokufakelwa. Njengoba nabo obaba benu nokhokho benu babebulala abaprofethi bakaNkulunkulu bengafuni ukwamukela izwi. Namanje imangaliso sikaJesu Kristu zikhona, usindisile. Yes Lord. Esithele susathane. Yes Lord. Amen. Nisizulazula sibonge emhlabeni. Besizulazula nathi usathane sigwinyile ngokuba ke ubhonga njengebhubesi ufuna laba zobayigwinya. Yes Lord. Amen. uJesu Kristu wathi ke wozani, Melana nani naye. wathi wozani ekhanyeni, Iqinile. wasibiza ekhanyeni. Yes Lord. Azange size sibe nomgabaza, nomgabaza bekukhona usathane zama ukusinyakazisa efuna ukusabisa ukuthi ngaphandle kwakhe ngeke siphile. Akukho ukuphila okukusathane ngaphandle ukuthi ke ukukhohlisela nje okwamanje. Uyazi kahle usathane ngamhlophe ukuthi yena esihogweni. Yes Lord. Ingakho elwa nabantwana abangcwele, ingakho elwa nabantwana bakaNkulunkulu, elwa noNkulunkulu ngokuthi akhohlise abantwana bakhe ukuze bengeze eqinisweni. Yes indaba. Amen. So Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingilosi yokukhanya. usathane akubangalisi lemsebenzi yakhe ukuthi anenze ngabazi. Ayibo uma ngikhila isibungu ngizoba yini ngaphandle kwesibungu obengithengele roll on. Amen. Ngeke uze uJesu Kristu usecabanga ngosibungu. Mishiye usibungu emuva ngokuba ke nishadile. Ngakho akuyinto enkulu uma nezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga. So labo abasebenzela uKristu abafundisi benu abasebenzela usathane, abafundisi abasebenzela usathane bantshela ukuthi ayikho inkinga yokuhlala nosibungu ngashadile. uNkulunkulu uzonibusisa ngomshado. Kodwa nibhizi niyalana. Nezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga. Ezukuphela kwazo kuyakuba njengokwemisebenzi yazo. Bonke abantu abaphikisana nemfundiso kaKristu, uma umfundisi ema phambi kwenu efundisa ngento engekho eBhayibhelini, ayiguqule into ekhona eBhayibhelini enze ibe into engekho noma ayiphikise, lo mfundisi umfundisi kaSathane. Uma usonto kulelo sonto lekuthiwa khona egqoka amabhluku ayikhinkinga, phuma lapho wena. Hallelujah. Uma kuthiwa ke ayikhinga abantu besifazana abafaka inwele zokufakela abangamboza amakhanda abo bethandaza, phuma lapha wena. Uma ngempela uzimisela ngokusindiswa nokuphila okuphakade, hallelujah, glory to God, uzowalahla lama chains, uzowalahla lama gold teeth, uzowalahla lama bhluku nawo ogcwele wardrobe umuntu wesifazane. Uzoyilahla yonke i-makeup. Zisindiseni. Uzowalahla wonke amaruji nopende labanipenda ngabo. Zisindiseni. Yezo lonto leyo uzolahla zonke iziketi lezi ezincane nizigqokayo. Zisindiseni. Ngokuba ke manje wena usuyazi ukuthi uNkulunkulu akahambisani ukungcola. Uthi umzimba wakho ithempele lakhe, wathengwa ngenani. Hallelujah, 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 glory to God. Wathengwa ngenani eliphakeme. Hallelujah. Siphilisiwe Amen. egazini kaJesu Kristu, kuphela egazini kaJesu Kristu. Uma samba ngokuqonda samba kuye. Amen. Amen. Uma wathengwa igazi kaJesu Kristu, Amen. why wena uphila cheap? Why uyisigqila sotshwala? Why uyisigqila samanga? Why uyisigqila senalithi uhlaba ngenalithi njalo uzifaka ugwayi? Why uyisigqila sofebe? Why uthumela ivangeli lamanga? Uma ngempela wena uziqhenya ngoKristu nokufa kwakhe. Amen. Why ungafuni ukuthi ukhulume iqiniso? Why ngalifuni iqiniso? Why?
nithanda ukubambathwa nishushuzele ngamanga. Why? Labantu laba basebenzayo abapostoli basebenza bamelana nezinhlupheko beshawa igama lika Jesu Kristu. Why waluthanda webona bonke abantu ngegama lika Jesu Kristu ungakhuluma iqiniso? Amen. Ngokuba usathane uhlezi phezu kwakho. Usebenze wakugoba. Iqiniso usalazi ukuthi into kanjani. Uhlala isonto lonke uplana uzoshumayela uthini ngokuba uholwa moya ingcwele. Amen. Hallelujah. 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 Thank you, God. Uma ubuhlalile phambi kwaNkulunkulu afundisa indlela zakhe, wena uyashumayela lokho kushiwo uNkulunkulu. Ubuzokhuluma lento ebhalwe phansi eBhayibhelini. Nihambe nezikoleni zokufundela ukuba bafundisi, niwenze ukuba bafundisi abangazilutho ngeqiniso. Niguqula iqiniso loNkulunkulu liphendula amanga. Nitshela abantu ukuthi abakhonza amangosana. Nitshela abantu ukuthi abahlale ezonweni zabo. Banikelele nibafundise ngokuthi bazobusiswa ngezibusiso zokuba bazoba nezimoto. uNkulunkulu nibamotivate ukuthi ke bahlale ehluphekeni, bahlale engcoleni kwemphefumulo yabo, bomiwe belambele imoya yabo ingcolile. Nibafida ngezinto eziphathekayo ngoba nisebenzela uSathane. Niyabopha ingane zikaNkulunkulu ngamanga ngokuba nina uSathane usanivumile. Nimvumile nalo uSathane uyanihola. Niphelelwe unembeza, niphelelwe ukuphila. Nilahlekelwe unyembeza wena ushisiwe. Ushiswe ngensimbi eshisayo, waqeda ukuphila unembeza wena usaphila ufile. Ngakho sisi siyanchallenge nina amaxoke, nina abantu ezikhuluma into engekho. Amen. Nize nesikhombisa ngeBhayibheli ukuthi ke lemfundiso yeni kuphi la eBhayibhelini ukuthi khona uNkulunkulu abathathu. Ukuthi ke lokho esiphambanweni noma nelapha edongweni isithombe lesakhiwe ngezandla zomuntu uNkulunkulu noma uJesu Kristu noma uMaria. Ubani othi mekuthandaza kuMaria? Ubani? iBhayibheli isitshela yonke into. Wena ngasitshela izinto ezenzayo ezivambene neBhayibheli. Amen. Yingoba yini nihola amadimoni? Nifundiswa amadimoni. uNkulunkulu akekho kumina. Amen. Basebathini ungiphi incwadi? Basebathini abantu ngesikhathi uphethe ekhuluma nabo abantu lapha kwincwadi yesakhiwo sesithathu verse 13. uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu kaIsrael, uNkulunkulu wabobaba bethu, uNkulunkulu wakhokho bethu uyidumisile inceku yakhe, udumisile inkosi yakhe indodana yakhe uJesu Kristu. uJesu Yes sir. enayikhaphela Nina layibethela nayiphika ebusweni bukaPilato, nayiphika ebusweni kaPilato. yena esenqumile uPilato ukukhulula, wayesenqumile ukuthi ke lalela abantu uzibona bakhohlakele kanjani. Abantu uJesu uPilato wathi angitholi icala engamgobela lo muntu lo. Ngimthathelele yena ngoba phela kunesikhathi komele kuthiwa kona mase kusondele usuku lama Easter kuthiwa ke uzothathela umuntu oyedwa labantu aboshiwe. Ngizothathela yena bathi abantu no. Msuse lo muntu ufana afe lo muntu lo. Hallelujah. Amen. Amen. Kepha mina Banama ukhetha isigebengu umbulali ngaphezulu komuntu omsulwa. Bephika indodana kaNkulunkulu engcwele. Amen. Yona yodwa ezosindisa thina. Bakhetha isigebengu. Hallelujah. Hallelujah. Kepha nina namphika namanje ngikhulumile ngabantu abahlala emgaqweni abafuna ukuzwa lutho ngoJesu Kristu, bafuna imali kuphela, bafuna imali nokudla kuphela. Jesu Kristu wasitshela kahle ukuthi ke ngesikhathi bemlandela ningasebenzi. Ngiyazi ukuthi anizelanga la mina imfundiso, nizela kumina ngoba nibona imangaliso zokudla. Nizela ukudla nilambile, nifuna ukufida inyama kuphela kodwa imphefumulo yenu nilambile. Ningasebenzeli izinto zasemhlabeni ezibhubhayo. Amen. Kodwa sebenzelani ukuphila uphakade. Kepha nina namphika ongcwele, nolungileyo, nacela ukuba niphiwe ongumbulali. Bafuna umbulali ngaphezulu komuntu olungileyo. Yayizwa lento le. Lemhlaba siphila bona manje. Abantu bafela ezonweni zabo. Uma bafundisa indlela zokulunga abafuni ukizwa. Kodwa qhamuka umfundisi wesigebengu osikhotheni, umprofeti omanga, bamjabulela ngendlela yonke.
bamthengela ngisho imoto bathengela isigebengu amanga Hallelujah. babathengela ngisho amabhanoyi babakhela imizi bafundisa ingane zezigebengu. Amen. Ngizubona abantu badukile balahlekile yini abafuna ukufunda iBhayibheli abafuna futhi ukwenza izinto eziseBhayibhelini ngokuba yini bahleli kamnandi esonweni bacanga ukuthi ukuphila kwabo ukuphelela emhlabeni. Amen. Nayibulala inkosi yokuphila. Lokhu abakwenzile abapostoli abakwenzanga ngamandla abo. Ayivusayo uNkulunkulu kwabafileyo. Kodwa lo abamnikela ngaye kuthiwa kabulawe uNkulunkulu wamvusa efuna ukubakhombisa. Esingofakazi bakho thina. Ngeke ngishumayele ngento engenayo isho ngayo. Le uzambulile uJesu Kristu kumina ukuthi yena uphila la emhlabeni uyabusa ngaphansi komhlaba uyaphila ezulwini. Amen. Ngiyakholwa. Hallelujah. Ngiyakholwa ukuthi awufuna ukukholwa yiloko wena uyesihogweni. Ngokukholwa egameni layo. Ngokukholwa kuphi? Egameni layo. Uma ungafuni ukukholwa igama lika Jesu Kristu. Uma ungafuni ukulamukela igama lika Jesu Kristu. Amen. Ngeke uze ukubona ukuphila okuphakade. Ngeke uze ulingene izulu uma ungafuni ukwamukela igama lika Jesu Kristu. Ukulamukela kusho ukuthi wena inhliziyo yakho yonke uyivula wamukela iqiniso. Uphile ngeqiniso, uhambe eqinisweni, uholwe iqiniso elikamoya ingcwele ongumduduzi. Mina ngindlela neqiniso nokuphila. Lona lindlela neqiniso nokuphila. Amen. Ngokukholwa egameni layo, lo enimbonayo nenimaziyo igama layo. Ngokwazani? Nenimaziyo. No, ngokukholwa. Ngokukholwa egameni layo. Ngokukholwa Egameni layo. ayikho enye gospel ongayithola ngaphandle kwale enteke entukuntuku le esweet le emnandi emadlebeni enu. Itazi izindlela. Hallelujah. Le entshela ukuthi ningenza noma yini niphila kumuso niphila kumusa. Ithi Ngokukholwa egameni layo. uma ukholwa egameni lakhe wenza yonke into ayishoyo ngoba uyazi ukuthi wakufela wena. And ukufela kwakhe akuzange ube yize. Ngokuba wefuna wena ukuthola ukuphila. And ukuphila kubhalwe endleleni yakhe. Njengoba kubhalwe endleleni yakhe kusho ukuthi wena uma uza kuyena njengoba ngisho uvula inhliziyo yakho yonke. Uyazinikela kuKristu. Egameni lakhe kufanele ukukholwe khona. Amen. Phela igama lakhe alikho elinye igama ngiyakutshela mina. Lo enimbonayo nenimaziyo igama layo. Lamenza aqine. Lalela, ngimlani uyangazi mina. Uma ungangazi uzongazi mina. Yini? Ngizokutshela ngomlando wami, ngizokunika itestimony lami ngoJesu Kristu. Amen. Ngokuba wonke umuntu omile ophambili ofakaza ngoJesu Kristu, ufakaza ngokuthi uJesu Kristu wamsindisa. Yes Lord. Wawunjani? Ngangifeba, ngangiphuza, ngangidawa, ngangitshontshe, ngangiqamba amanga. Amen. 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 Ngangihlezi ngicabanga izinto ezingcola. Yes Lord. Hallelujah. Sambonga Nkosi uJesu. Ama-video cathi sesiwabuka. Ama-move abantu bebulalana opopayi bekhuluma zonke izinto ezingenasense sasizenza zonke lezo zinto. Hallelujah. Amen. Ngegama likaJesu Kristu ngimlamthu ubufakazi ukuthi ngingcwele phambi kwakhe. Yes Lord. Amen. Ngemsebenzi yakhe ayenzile esiphambanweni engikhombisa ukuthi angifanele ukuphila ngazo zonke lezi zinto semhlabeni. Zokufa. Zokufa. Phendukani. Lethi kuye. Hallelujah. Azinglethi kuye. Zonke lezi zinto ezenziwa abantu emhlabeni bedoba amajathu, bekunda izitayela, bedoba amakhanda, bependa inwele, befaka umlomo, befaka amazinyo okufakelo. Zonke lezo zinto izinto zamadimoni. Yes Lord. Umsebenzi yamadimoni leyo. Futhi esihogweni nayo bezifuna izinto zawo ekukhumula, ehluntule ekwenza yonke into le. Lapho kuthiwa khona impethu zakhona ziboli. Amen. Amen. Umlilo okhona awuqishi. Akukho mina, akukho ubusuku. Akukho mina, akukho ubusuku. Uyomiwe, akho manzi. Yes Lord. Ulambile, akukho ukudla. Hallelujah. Amadimoni anginaphanaphaza, uyafa uyavuka, uyafa uyavuka. Amen. Amen.
Amen. Akusekho ukufa. Ngenxa ukuthi wena ukhethe nje ukudayisa ngomzimba ithempeli likaNkulunkulu. Wathini umphethu? Hallelujah. Ngokukholwa egameni layo. Le ndoda ikholiwe ngisho izonto la. Umthena wakholwa ukuthi uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu. iBhayibheli kumele ikutshele ukuthi ufuna ukukholwa. Ithi le ndoda lena uphethe manje umphostoli kaNkulunkulu utheni? Ngokukholwa egameni layo. Yebo. Lo enimbonayo nenimaziyo igama layo lamenza aqine. Igama likaJesu Kristu likwenza uqine kuzona zonke izimo obhekana nazo njengale ndoda le yamisa ehleli phansi isishosha wasukuma ngegama likaJesu Kristu ngokukholwa egameni likaJesu Kristu. Nokukholwa okungayo. Ukukholwa okungayo Kumnike lempilo phambi kwenu nonke. kumnike yini? Kumnike lempilo phambi kwenu nonke. Uyahamba uyakhwehlela uphila ngezifutho zodokotela. uJesu Kristu angayilapha yonke lokho. Hlukana nokuba isigqila sikagwayi. Hlukana nokuba isigqila sensangu. Hlukana nokuba isigqila samaphilisi. Hlukana nokuba isigqila semjovo. Siqila socansi. Isigqila socansi. Siqila sotshwala. Isigqila sokuphuza utshwala ube isibotho. Siqila samanga. Uhlele emgaqweni uqambela abantu amanga ukuthi unezingane ufuna ukuzondle ngokufuna imali uthathe lo mali yokwenza ngayo izidakamizwa. Siqila samadlozi. Siqila Hlabela amadimoni. Yes Lord. Uyisigqila ngayo yonke indlela usathana ukubambile. Siqila sikaShembe. Ithini incwadi? Hallelujah. Hallelujah. Ngokukholwa egameni layo. Yebo. Lo enimbonayo nenimaziyo igama layo lamenza aqine. Igama liyaqinisa liyaphilisa igama likaJesu Kristu. Nokukholwa okungayo Ukukholwa okungayo kumnike lempilo phambi kwenu nonke. kuyakulethela nawe ukuphila. Bonke abantu bomangala ukuthi ushintshe kanjani. Igama likaJesu Kristu. Igama likaJesu Kristu. Hallelujah, glory to God. Liyokwenza abantu bamangale ukuphila kwakho ukuthi ushintshe kanjani. Amen. Bayakulahla abantu bakuthuke, bakunyokolote, bakuthele ngamathe. Njengoba Jesu Kristu bakwenza kuyena lokho. Kodwa ngoba wethanda uNkulunkulu. Yes Lord. uNkulunkulu wamnika ukuphila okuphakade. Nawe lokho kuphila ungakuthola uma uzozinikela kuJesu Kristu. Akekho omunye ongakusindisa ushembe no. Ngeke ushembe. Bayafa bashintshana esikhundleni lapha kaShemba ngithi. Yes Lord. Bonke baphelele egodini. Yisho incwadi ukuthi uJesu Kristu akakubonanga ukubona. Yes Lord. Amen. Washo umprofeti uDavide. Washo umprofeti uDavide. Abapostoli bafakaza. Yes Lord. Na uJesu Kristu wafa wavuka. Yes Lord. So uma bonke behlele emathuneni uJesu Kristu uyena yedwa kwezulwini bona abawona mbabani. Yes Lord. Ngitshele. Ngitshele ngoba phela ke nina nikholelwa ukuthi abaprofeti benu ba right. Abaprofeti benu angithi mina ngoba abaprofeti bakaNkulunkulu laba engikhuluma ngabo. Yes Lord. Laba abakaJesu Kristu. Yes Lord. Bonke bakhuluma ngoJesu Kristu. Yes Lord. Laba profeti bene nizenzela bona lemhlabeni abazenzile. Ibona abantu honele esihogweni. Nesihogweni ngamalengiso. Yes Lord. Phumani kule mabandla ena amandla. Phumani. Amen. Phumani. Nize kuKristu. Amen. Nihambe ngezwi kaJesu Kristu. Yes Lord. Yezwi indaba. Ngiphe. Sesifuna ukuvala. Hallelujah. Kepha kalokhu bazalwane niyazi ukuthi nenza lokhu ngokungazi. Ukuhlala kwakhe esonweni yabona iBhayibheli likhuluma ngento eyenzeka sishumela ngento eyenzeka manje. Hallelujah, glory to God. Amandla kaNkulunkulu lawo. Okutshela ukuthi konke okwenzayo manje njengoba nabo babengazi iBhayibheli lisibuko sakho sokuphila ukuthi okhokho bakho bona nawe uhlele esonweni ngokuba okhokho bakho baphuma endleleni. So konke okwenzayo konke lokho okwenzayo ukwenza ngoba wazi. Amen. Awazi. Amen. Amen. Akubona bona labantu laba ngqo. Kodwa abaphathi babo ababulala uJesu Kristu Njengabo influencer. Njengabo ababusi benu. Njengabo Ababusi bakwenza ungazi nokuphika ukuthi umoya kaSathane ubacindezele. Kepha lokhu uNkulunkulu akumemezela
ngaphambili ngomlomo wabaprofeti waNkulunkulu already lo usememezelile ngaphambili ngomlomo wabaprofeti bonke wayushebe ngamemezeli ngalokho akasiyo akasiyo kaNkulunkulu umprofeti no akayena upho no uphofu no umagejegeje no yes Lord umbushiri no yes Lord akubona abaprofeti bakaNkulunkulu abaprofeti bakaSathane labo bathunywa uSathane uyabasebenzisa uSathane uma bethunywa uNkulunkulu ufuna basivezele ngeBhayibheli lesibonakaliso zabo zokukhohlisa abantu ehamba inyanga bayathakatha bangabathakathi yes Lord nithakatha abantu nani nithakathiwe ngokuba konke lokho nikwenzayo kuyize leze yes Lord kepha lokho uNkulunkulu wakumemezela ngaphambili ngomlomo wabaprofeti bonke ukuthi uKristu wakhe uKristu kwabani wakhe uyakuhlupheka ukugcwalisile kanje ngalokhu phendukani niguquke niphenduke inhliziyo zenu niziphendulele kuKristu ukuba kuhlangulwe ukuze nikhishwe izono zenu ukuze nigezwe izono zenu ukuze kufike izikhathi ukuze uma sekufika izikhathi zokuhlunyelelwa yes sir ezivela ebusweni benkosi nokuba ithume uKristu Jesu ukuba iyothuma yena uKristu uJesu lo enimiselweyo esimiselwe yena ukumelwe ukuba izulu limamukele kuze kube izikhathi zokubuyiselwa kwakho konke uNkulunkulu akhulume ngakho ngomlomo wabaprofeti bakhe abangcwele kusukela kwaphakade haleluya bonke uJesu uNkulunkulu amthumela kona uJesu Kristu umthumela ukuthi azogcwalisa abuyisele izinto esimweni ukuze kwenzeke konke ayikhulumile ngabaprofeti bakhe amen konke akukhulumile yes Lord yezona nto leyo so lo Jesu Kristu lo hambe kwincwadi yezambulo sivale ngayo incwadi yezambulo sahluko sokuqala from verse 7 to verse 9 gijima incwadi isambulo isahluko sokuqala yes sir iverse 7 bhekani isincwadi bhekani uyeza namafu namehlo wonke amehlo ayakumbona Jesus hallelujah Jesus Christ wonke amehlo ayakumbona uJesu wonke nabo abamgwazayo nalabo abamgwaza nezizwe zonke zomhlaba nazo zonke izizwe zomhlaba ziyakulila ngaye ziyokhala yebo amen mina ngingu-alpha ngabe uJesu Kristu uyanika ubufakazi uthi mina ngingu-alpha no-omega uthi mina ngiyisiqalo nomgcini yes Lord kusho inkosi uNkulunkulu okhona nowayekhona nozayo umnini mandla onke wonke amandla awakhe lamandla ophila ngawo akaNkulunkulu lesikhathi osinikiwe unikwe uNkulunkulu ukuthi uphenduke ngokuba wena usakunika umusa laba sebefile sebedlala indima yabo banikiwe isikhathi sabo sokuthi baphenduke bamphika uNkulunkulu owaziyo kwakho konke so wena unikiwe isikhathi ukuthi uphenduke manje ithini incwadi kaPetru incwadi yezenzo sahluko sesibili verse 8 uPetru wayesethi phendukani yilowo nalowo apapathiswe fanele wonke umuntu ophendukayo uma uphuma esolweni fanele upapathiswe egameni likaJesu Kristu njengomthelo wabhaphathiswa umuzi noma umndeni kaCornelius wabhaphathiswa umpostoli uPaul wabhaphathiswa abafundi ababengabamukeliswa isipho sikaMoya Ngcwele abahlangana nompostoli Paul babhaphathiswa baningi babhaphathiswa ngegama likaJesu Kristu
ngalo losuku lolu ke umpostoli uPaul uPetro ekhuluma nalabantu abantu abangabu 3000 5000 3000 Amen. ababhaphathiswa Yes, Lord. 3000 babhaphathisa bona ngalo sikhathi babeyingcosana be120 but ngalo suku umpostoli uPetro ekhuluma ishumayela nevangeli leli washo wabhaphathiswa abantu abangabu 3000 funda Ngakho abalamukela izwi lakhe babhaphathiswa kwanezelwa ngalowo muhla abantu abangathi izinkulungwane ezintathu. yezolonto 3000 abantu ababhaphathiswa bona ngesikhathi bebuye kokhapha uJesu Kristu ekhushule ezulwini sebebuya inamba yabo babelinganiselwa ku120 kodwa ke emva kwalitshumayelo ngokuba emva kokuthi bebuyile entabeni bahlangana bonke bakhetha omunye impostoli bamfaka esikhundleni sikaJudas Iscariot thebe sebemfakile kwase kufika usuku lwePentecost lo suku lwePentecost ile kwakuhla khona umoya engcwele wehlela khona bakhuluma ngezilimi la khona uPetro washumayela waze wafika la sebebuza behlabeka enhlizweni bathini Hallelujah. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenze njani na? abantu abaningi bazibuza ukuthi yini esingayenza ukuze sisindiswe nangu umbhalo uthini uPetro wayesethi pendukani yilowo nalowo abhaphathizwe. uthi uJesu Kristu wonke umuntu ufuna abhaphathiswe uthi uJesu Kristu akuthiwa ngumhlengi Egameni likaJesu Kristu. hamba ugcwalisa ngencwadi kaJohane chapter 3 verse 5 bakhombisa ukuthi uJesu Kristu akuthiwa ngumhlengi wonke umuntu ufuna abhaphathiswe wonke umuntu oza kuKristu kufuneka adlule emanzini Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane 3:5 isahluko sesithathu verse 5. yebo Waphendula uJesu wathi ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi uma ungazange uzalwe ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. yezwa ke ungacasi siyaphoqa ukuthi ubhaphathiswe kusho uJesu Kristu ufuna ubhaphathiswe wamukela isipho sikamoya engcwele ukuze ungene embusweni kaNkulunkulu buyela ngale vale yonke into ebhalwe phansi sikholelwa yilokho okubhaliwe sishumayela okubhaliwe siphila ngokubhaliwe Amen. haleluya uPetro wayesethi pendukani pendukani yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. ukho ukuthethelwa kwezono zenu Haleluya. Khona ukuze niyakwamukeliswa niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu sabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza haleluya wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Amen. Haleluya. Uyothi-ke uma sofuna ukubhaphathiswa noma ufuna ukubuza umbuzo ophathelene neBhayibheli soyishiya imininingwane kodwa ngaphambi kwalokho uzocela uBryce sivele ngumzandazo. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla izwi lakho lingumlilo ohangulayo izwi lakho Baba licije ngaphezulu kwenkembe ecije inhlangothi zombili liyahlaba njengamanje kubantwana bakho wena Nkosi uyatshala imbewu kulomhlabathi izwi lakho liyimbewu makube loyo naloyo Nkosi olamukelayo njoba lisuka kuwe moyo ongcwele alamukele ngentokozo afune Baba abe nokulangazelelo ngoba wena Nkosi uyangqongqoza ngisho emaphupheni akhe uyangqongqoza emicabangweni yakhe uyamenza Baba ukuba athathe isinqumo sokuphenduka njengamanje egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu kuze ezongena emanzini abhaphathiswe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu athethelelwe zonke izono zakhe Nkosi abe isidalwa esisha umnike Baba isiphiwo sikamoya ongcwele ngokuba siyisethembiso isiphiwo esisethembiso kubo bonke abakholwayo Nkosi egameni lakho siyalibonga izwi lakho Baba ubalithembekile
bagcineke Nkosi bonke abathatha isinqumo njengamanje sokuba bafuna ukuhlukana nesono, bathatha isinqumo sokuthi bafuna ukubhabhadiswe, babe yidalo ezintshe, bayisindise kulesizukulwane esiphambeneyo esiphila kusona, siholo uSathane nemoya yamadimoni. Bagcine Nkosi, ubalondoloze baze bangene emanzini, bangabheke emumva, bahambe bangabheke emumva, ubagcine ngoba ibona amadodana namadodakazi ombuso wezulu. Abathi Nkosi nxa ibonakala inkazimulo yakho, sifane nawe Nkosi, sithathwe sibe ngamadodana namadodakazi ombuso wezulu. Wena ungumAlpha noOmega, ungumnini mandla onke. Bagcineke Nkosi manje naphakade. Amen. Sibonga bazalwane, sosho imininingwane. Bazalwane, sheshisa nithatha amapeni kubo bonke abanemibuzo. Ngizoshiya inamba kaWhatsApp ukuze sibe nokuxhumana. Noma ufuna ukufona, inamba ngizoyishiya. Kubo bonke laba abanemibuzo nabafuna ukubhabhadiswa, noma ufuna ukuthi ube nolwazi nje olugxilile, unemibuzo eminingi, inamba ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245. Email address, mufuna ukunaba uzoba nokuqonda. Ngizoyishiya email address. Email address it's izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Email address ngizoyiphinda, it's izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala ke na ku YouTube, ukuze uzokwazi ukuthi usubscribe, ufollowishe, ushareishe nakubanye abazalwane, ukuze sande olwazini nasekumisabeni uNkulunkulu. Muthapha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu ku YouTube, uzobe usuyithola intshumayelo, ufollowishe, usubscribe, uthole nokushareisha nakwabanye. Na ku Instagram siyatholakala. Ku Instagram uyatype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukufollowisha, usende nama DM. Ku Instagram utype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukufollowisha, usende nama DM. uJesu Kristu inkosi nomsindisi ngaphezulu kwempilo zethu manje naphakade. Amen. Sibonga bazalwane, umusa wenkosi nothando. Siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.